3 2 1 action. Siqaleni. Welcome to iqalile iyagqilaza lento. Relationship ikhali show. Lapha ngiphethe ubhuti umntamarishi bese ngiphatha usisi. Ningahlala phansi. Angiyena-ke mina usisi masisi. Wena uyazizwa kahle ukuthi uthini? Ungathanda wena igama lakho ubhuti, uthi ubhuti mabhuti. Okay. Cut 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 cut. Welcome to iqalile iyagqilaza lento. Silapha relationship ikhali ngoba hayi kunzima kwezothando. Ngiphethe umntamarishi nosisi. Ningahlala phansi. Kubabukeli lapho behlezi ekhaya ngathi nina ngoba nilapha nje ningabantu abakhala ngami. Kahle kahle imina engikhalayo. Into engikhala ngayo ukuthi ngihamba nayo. Ubukhala ngani kule kahle hle vele usukhala ngani? Into engikhala ngayo umtamishi. Umtamishi sesineminyaka eminti sithandana. Lutho kuyovela ekhaya. Ingakho ngize ngabhalela kule show ukuthi ngicela nikhulume naye. Ahamba ayovela ekhaya. Kuyezwakala sisi. Ntamaleshi mfowethu. Ngabe yini le banga ukuthi ungakuyovela kusisenthala lesikhathi esingaka? Hayi no bhuti. Ngavela mina kubo kaBaby. Inkinga ke yena wavela wafika ngithumela ngezinja. Ungibuza ukuthi ngivelelani ngahobo ngingakaveli kubo. Awuyahlanya lo. Uyahlanya lo. Lo wavele wahamba waye ekhaya eyovela ukuvela. Wavela nje. Awukahle wesisi. Ngicela ukubuza into encane. Ngoba avele ekhaya. Yini ningathandi izinto avela ngazo kodwa bese ungomthumelele ngezinja? Awuzwisisi kahle. Wahamba waye ekhaya eyovela nje, ukuvela nje. Awu madoda. Ingakho ngavele ngamthumela ngezinja. Ntabaleshi, ngisacela uyendlala le ndaba ngizwe. Hawu. Kanti usho lokho kuvela nje. Awubukeke. Ukube lento yavela ekhaya babezothini ekhaya? Kodwa phela ngithi wena ungicina la uthi uphupha ngivela kini. Veze nalokho phela. Ehhe ngivele ngangingasalali ebusuku. Vele ngifuna uyovela ekhaya. Okay sisi. Angithi njengamanje. Ever since umntamaleshi avela lokho kuyakuvela kwakhe. Wena usuyalala ebusuku eh? Ya, kona ngiyalala ebusuku. Ukuvela kwakhe kangasho ukuthi akangaveli ekhaya. Kufanele aphinde ayovela kahle ekhaya. Angithi uyamuzwa, angithi uyamuzwa. Angithi uyamuzwa. Sefuna ungiphinda ngezinja futhi. Awani kahle. Nina nihlalaphi nihlangana kanjani? Sorry sis. Eyi wazi wamuhle yazi empeleni igama lami ngumtamarisha. Usisi ubani igama? Oh, igama lami ngusisi. Eh? Ngusisi igama lami. Okay. Empeleni sisi ke ngicela ukubuza ukuthi awusho ungamqoma umuntu ohlala emkhokhweni? Yeah, ngingamqoma umuntu ohlala emkhukhwini as long as ene way forward. Oh, hayi. Kahle kahle ngibuza nje leyo nto ngoba yimina umuntu ohlala emkhukhwini. Hayi njengoba sengishilo nje ekuqaleni ukuthi anginankinga nomuntu ohlala emkhukhwini as long as ene way forward azogcina sephumile emkhukhwini anginankinga. Oh, hayi. Shuthi-ke kodwa ngeke kwenzeke ngoba hayi angiyiboni ngihamba emkhukhwini ngingahlali khona. Anginankinga-ke. Lethi inamba yakho as long as kodwa ekugcineni uyogcina uphumile emkhukhwini. Nihlala emkhukhwini vele? Oh, okay. No. Asibuyele kuyokuvela. Bafo, kahle kahle mina ngicela nje ukuthi ngibide ngikhulume ngeqiniso ke manje. Bhuti, kahle kahle mina ubhebe yena nje wangithola kahle kahle. Ungibona nje. And mina ngikaze ngasho ukuthi hamba kahamba yovela ekhaya. Yena uyangixaka ngiyahamba ngiyovela kubo, uthi angivelanga, mina ngifike ngavela nje. Nkosi yami, yabo ngathi kuningi ke manje. Nawe ufuna yovela. Kanti nawe futhi ufuna yovela. Hawu ngeke, yabo ngeke. Nawe ufuna yovela, nawe ufuna yovela, kanti nifunani, Nkosi yami? Hayi, cut, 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 cut. Hawu.